Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe nibingelelwa yingwe la ehamba namabhubesi impunga yesintu umfoka mbanjwa ukhathini. Sekuyisikhathi eside bafowethu sagcinana ukuba matasatasa. Uyazi bafowethu ngifisa namuhla ukukhuluma ngokumisa imsamo emibili uma kokuphoqa. Kunomuntu ekumphoqayo ukuthi abe nemsamo emibili okanye anakekele imsamo emibili. Kuye ngezimo-ke nanokuthi lowo muntu leyo msamo azoyimisa iya ngokuthi uzaleke kanjani. Isikhathi esiningi uthola ukuthi umuntu ukubo athe kubo bese kuphoqa ukuthi akamisa umsamo wakomalume. Ngoba komalume bakhe kunezinto ezithile mhlawumbe ezikhalelekayo phezulu kwakhe okanye ezikhalelekayo emathongweni akhona komalume. Abantu abaningi abazalwa abantu abagcagcile abayindoda nomfazi kunephutha elikhulu abalenzayo. Uthola ukuthi uma sebezelwe abasayicabanga indaba yakomalume. Komalume babo uthola ukuthi komalume babo selifile kanti kuyicala ukufa kwekomalume lenu nikhona nina. Akufanele komalume lenu life bashana nikhona nina. Ngoba njengoba nizelwe emakini kwakhiwa ubuhlobo nabantu bakomalume. Nina amathongo anigone esibelethweni sikamama wenu. Amathongo akomalume. Akufanele ukuthi umsamo wakomalume ugcine ufa nikhona nina. Kuyiphutha elikhulu lokho ukuthi umsamo wakomalume ugcine ufa kodwa nina nikhona. Kubalekile ukuthi umi komalume lenu seliphelile selifile kodwa bese nisenze isiqiniseko sokuthi liyavuka ikomalume benu lime. Ngoba kunezinto ezoniphoqa ngelinye ilanga nezodinga ukuthi nihambe niye komalume. Nangale kwaloko ukuthi kunezinto ezokhaleleka kunina kodwa ithongo la komalume kufanele lihlupheke nikhona nini. Uzothola ukuthi uzalwa kini impela kodwa inhlanhla yakho umsebenzi onawo umsebenzi ophiwa komalume bakho. Kodwa ikomalume bakho selifile uyolibonga kuphi? Uyolibonga kini uthi ngoba nakuma wakho uganile uzokwazi ukubenzela abantu bakomalume. Obuza omunye umuntu owafika lemphelandaba owayenza leyo nto. Washisa impepho abiza abantu bakomalume bakho wathi ubenzela into umbuzo ukuthi kwenzakalani. Na incwadi bafowethu indlela yesintu. Indlela yesintu bafowethu ifundisa isintu njengamanje icoshwa phansi. I350 mawufika lemphelandaba. Kodwa mawufuna sikuposele yona i450 indlela yesintu. Iprice yayo ke i750 kodwa njengamanje kwispecial amakhophi nje ambalwa azophela futhi nawo. Ngoba masenze special suke senzela labo bantu labo othola ukuthi abakwazi ukufinyelela. Abaphuthumeka abantu ngoba imbila yaswela umsila ngokuyalezela. Iyogathi yamadoda ikhona eyiningiphoqile bafowethu ukuthi ngiqhubeke ngiyipheke iyogathi. Iyogathi ukuthi iyasebenzisa kakhulu kodwa akikhona njengamanje nochatha ndoda ukhona. Iyogathi yamadoda isiwu300 rand. Hayi bafowethu isiwu300 rand iyasebenzisa leyambisi. Mawufika nje emphelandaba isiwu300 rand iyogathi uchatha ndoda usawu150. Ikhombo 450 mazizombili. Mawufuna sikuposele 550. Ikhombo 550 amadoda. Angiphinde ngibonge futhi kubona bonke abantu ababhejayo esebekwazile ukuthi babheje noEasyBet ngenhloso yokweseka impunga yesintu njengoba impunga yesintu isisebenzisana noEasyBet. Nawe ke obhejayo ngiyacela ukuthi ukujoyine na kwaEasyBet. Nayi link la ku description. Uzosebenzisa ipromo code yona le oyibona la kwibanner impunga 50 ngenkathi ujoyina. Bese uyadeposita u50 rand wevoucher bazokupha u50 rand ngaphezulu. Ngokwenza kwakho njalo seweseke impunga yesintu. Ngikhuluma nabantu bafowethu ababhejayo. Angisho ukuthi abantu abangabheja baqale manje babheje ngoba naka impunga yesintu sisebenzisana noEasyBet. Angifuni ukunifaka entweni eningayazi kodwa ngikhuluma nabantu ababheja ukuthi ngiyanicela abafowethu ningeseke ngeimpunga yesintu ngokuthi nijoyine nibheje noEasyBet. Uma nenze njalo kobe senixhasa impunga yesintu mawujoyina ke ipromo code kulula kakhulu. Uklik ilink le ela ku description
bese ufake i-promo code. Uzogcwalisa nje yonke imininingwane kwindawo lethi promo code, uzobe usufaka impunga 50. La sikhona ke bafowethu, ngifisa namhlanje ukuzokhuluma ngendlela eqondile yokumisa imisamo emibili okanye yokunakekela imisamo emibili. Yabona uma ufunda la kule ncwadi le indlela yesintu, kunesihloko lana esinohlonze kakhulu esithi ukuzalwa nokuzaleka komuntu. Ukuzalwa nokuzaleka komuntu. Ukuzalwa nokuzaleka komuntu bafowethu nodadewethu kuyisivumelwano esenziwa noma esenzeka kwelamathongo. Ingakho mina ngiyimpunga yesintu ngohlala ngikugcizelela ukuthi ayikho ingane eyicala. Ukuba khona kwengane emhlabeni noma ukufika kwengane emhlabeni kusuke kuyisivumelwano sabalele. Ukungafiki kwengane futhi emhlabeni kusuke kuyisivumelwano sabalele. Into eyicala isenzo esuke senziwe abazali bayingane. Uyabona kunomuntu othola ukuthi ekuzalweni kwakhe uzalwa intombazane umlanjwana, kodwa isivumelwano esikhona phezulu kwakhe, ithongo lakonina lume bakhe nethongo lakubo bavumelana ngokuthi ukuzalwa kwalomntwana uyozalelwa ukuthi azosithethela amacala thina sobabili bakubo nabakomalume bakhe. Ingakho ngithe mangiqala, uma abazali bakho becacile, uyicala elikhulu ukufa kwekomalume lakho ngoba nakwena uthi unekile abazali bakho bacacile. Uzokhumbula ukuthi umuntu akazalwa umuntu oyedwa, uzalwa abantu ababili. Umama wakho uyena okumumathayo okhalweni lakhe, ugonwe izalukwazi zakonyokolume bakho, kuze kufike isikhathi sokuba uyazalwa umama wakho okwazi ukuthi akugone akukhulise. Manje akukwazi ukuthi komalume lakho lizofa ukhona wena. Kufanele nje uyilwele leyo nto ukuthi komalume ngeke life ngisekhona mina, ngoba uzothola ukuthi kunenhlanhla onayo ekudinga ukuthi uhambe uyikhulekele emsamo komalume bakho, ekudinga ukuthi uhambe uyokwenza okuthile komalume bakho ukuze ukwazi ukuyamukeliswa leyo nhlanhla. Kunomuntu okaphuphe mhlawumbe isalukwazi sakomalume bakhe noma ikhehla la komalume bakhe noma ingane yakomalume bakhe imuphi isipho esithile. Leso sipho leso indlela yokuhlangabeza ukusondela emsamo oqondene nalowo muntu. Uma wena uzogaba ngokuthi uzalwa abazali abacacile, awudhluphi futhi ngekomalume lakho. Mangafika isalukwazi sakomalume bakho sikunikeze okuthile sithi nayi inhlanhla mntanami ngikuphathele yona, usathi uyahamba uyakoyithatha leyo nhlanhla isalukwazi sikuphathele bese uyaphaphama. Leyo nhlanhla le idinga ukuthi uhambe uye kwisisekelo sakomalume bakho la uzokwazi khona ukuthi uyihlangabeze uma ikomalume bakho selingasekho uyokwenza njani. Yebo ikhona imikhuba lena esigcina sinenzisa yona ukuthi uhambe uyolwandle uhambe uye entabeni. Imikhuba leyo koze kube nini wenza imikhuba enjalo. Kukhona izinto ongeke ukwazi ukuzenzela entabeni, kukhona izinto ezokudinga ukuthi uzenzele emsamo. Ungalenza ilade entabeni, ukhumbule ukuthi uma wenza ilade usuke wenza ukudla nje, akukona ukuthi leyo nto usuyenzile. Uma kukhona into ekhalelekayo phezulu kwakho yakomalume, kufanele ukuthi bonga. Uma isisekelo ungakabi naso, uyakwazi yebo ukulumisa iladi ngenhloso yokubakhombisa ukuthi uthando nentshisekelo unako, kodwa ushawa ukuthi isisekelo asikho. Ekungasho ukuthi isisekelo ahlale singekho ngoba unayo indlela yokushweleza. Kubaluleke kakhulu bafowethu ukuthi ikomalume lakho lingafi ukhona. Uma kuwukuthi wena uyazi ukuthi ikomalume lakho alisekho, kubalulekile ukuthi nilivuse. La ngisakhuluma ngomuntu abazali bakhe abacacile, abayindoda nomfazi. Uzokhumbula ukuthi ukuma komsamo nokuba khona komuzi akukona ukuthi kuhlala abantu nje, kodwa inhloso enkulu ukwenza izidingo nqangi zamathongo nokuthetha amacala ababekade benawo.
ukuze thina singeke sicindezeleke nesizukulwane sethu singeke size sicindezeleke. Uyakwazi ukuthi ikomalume lakho ucele kini kuyihlo wakho ukuthi baba ikomalume selifile, bengicela ungicelele kokhokho ukuba ngilakhi komalume. Uma ubaba wakhe evuma, ngoba konke uyokwenza ngokuvuma kababa wakho, kodwa ngikholwa ukuthi khona indoda enganqaba ukuthi kuvuswe ikhwe layo. Angikholwa, ngoba phela indoda makuthiwa ihanjelwa umfazi kuyadinga ukuthi iyogeza ekhweni. Uma ikhwe lakho wena ndoda uzonqaba ukuthi livuke, ngoba phela wena uyisigqobo sokuxhuzula sasekhweni lakho, wena oqala nje kufanele ukuthi ulakhe ikhwe lakho uma ukuthi seliyafa. Mhla kuthiwa umkakho mhlawumbe uyakushiya ahambe kuqala kunawe, uyogezwa obani? Uyogeza kuphi ikhwe lakho selingasekho? Ngoba phela abafowethu nodadewethu, uma indoda ihanjelwe umfazi iyahamba iyogezwa ekhweni layo, kanjalo nabantwana bayahamba bayogezwa komalume bayo. Uma kuwukuthi kikomalume lakho wena selifile alisekho, mhla kuhamba umama wakho uyogeza kuphi? Uyophila impilo ehamba nethunzi elimpisholo lokuhamba komzali abakwazanga ukugeza bakomalume bakho. Noyihle imbala makuthiwa kuhamba uma wakho oqala uyogezwa kuphi? Asilungise kancane ke lena kuba kade ngingekho kuyona. Kunephutha abantu abalenzayo. Yabo nje kuba ngichaza nje ngithi uma indoda ishiwe umfazi iyahamba iye kogeza ekhweni layo, iqala igeze kwayo kuqala emzini kayise ukuthi le ikhaya sesilahlekelwe umfazi wale ikhaya, igeze kususwe lo mshophi loyo, bese iyahamba iya ekhweni layo nabantwana bahamba ekomalume babo bafike bagezwe nakhona, ngoba komalume babo noma ekhweni la indoda kuhambe umfazi ozalwa khona. Uma kushona indoda, umfazi ugeza emzini la eganele khona, nabantwana bageza khona kuphela, abayi komalume. Unkosikazi akayi kubo athi nakhona uyogezwa. Ubani ohambile wakhona? Ngoba phela umkhwenyana wale ekhaya yebo sibakhile ubuhlobo, kodwa ngesizathu sokuthi umkhwenyana akalona igazi lasekhweni lakho awuyi ukogeza khona. Iyona into eyenza ukuthi umkhwenyana ahamba ayogeza ekhweni lakhe ngoba umfazi vele wamthatha khona. Iyona futhi into eyenza ukuthi izingane zibuyele komalume zogeza ngoba kukomalume bazo. Umfazi lo omama wazo okade egane lapha kubo, egane uyise wabo, uzalwa le ikhaya vele. Iyona into eyenza ukuthi indoda ihambe iyekogeza ekhweni, kodwa kusho ukuthi makuhamba indoda owesifazane kufuna ahambe futhi ayogeza kube ugeza la kubo kandoda ngoba ikhona la kushonwe khona, uyabona? Kodwa uma umfazi eganile le ikhaya, meganile nje kithi umfazi kuhamba yena kuqala kushoniwe le ikhaya nalapha kubo futhi, yebo wakhishwa, kodwa ngoba uyigazi la khona kubalekile ukuthi indoda ihambe iyogeza khona. Bengisika nje lijikayo lapha ngikho lapha. Bobaleka ukuthi uyihlo wakho uma sekuvumele bese mhlambe nikhomba indawo, manikhomba indawo bese nakha ikomalume benu, nakha ikomalume benu. Ukhumbule ukuthi nina njenganabashana anikwazi ukuthi nithethe ithongo la komalume ngoba nina ningabashana nini, anikwazi. Ngeke futhi nikwazi ukuthi nizovele nizingenisele nje abantu abadala. Kodwa uma sekukhona into ephoqa ukuthi iyakhaleleka kunina abantu abadala bayayifuna leyo nto, okuke kwenzeke kusuke kufanele nithole umuntu wakomalume benu. Angisakhulumi ke manje endlini, kodwa sengikhuluma ngosibongo fana okuyena ozokwazi ukunenzela zonke izinto, anithathele abantu abadala bangenise le ikhaya, bese kube uyena okwazi ukuthi anikhulekele. Uma kuwukuthi ke ithongo selifuna ukuthi iqhutsheke kwenziwe ezinye izinto, ningakwazi ukuthi lowo muntu loyo osibongo fana bese nikhethe oyedwa kunina abashana. Kodwa yonke into iqala lapha kubaba kuqala, ukuthi ubaba wenu uyokwazi ukuthi abike yena ukuthi le ngane le ngicela ukuthi ihambe iyomela izinto zakomalume bayo. Makukhona izinto ezikhalelekayo emsamo wakhona, ngicela kube uyena lo.
Uyabona? La angakhulumi ngokuthi mhlambe uzoqhubeka khona gani. Phela indoda iyakwazi ukuthi uma kuwukuthi ikhwelayo ngempela selifile inezingane zabafana iyakwazi ukubikela ithongo ilicele ukuthi ngicela ukuthi lo mntwana lo abuwa lapha ayolivusa lo amuzi aganwe khona komalume bakhe. Uma seganiwe bonke abantwana ayobazala ibona bobe sebeqhubha isibongo sakomalume. Thola na indlela yesintu. Indlela yesintu njengamanje icoshwa phansi u350. Indlela yesintu iphethe izinto ezijulile bafowethu iyona lento eyenza ukuthi ibize. Intengo yayijwayelekile u750 njengamanje u450 mofuna sikuthumelele yona. Asibuyeke manje size kumuntu othola ukuthi abazali bakhe abacacile. Mhlambe lo muntu kunezimo eziningi. Khona esinye isihloko lesibhale ngaso sithi umlanjwana okhulele kubo. Okusho ukuthi umuntu lo omlanjwana ozalwa intombi. Kodwa ngezimo ezithile ngoba siphila ngaphansi kwezimo ezithile. Impilo esiyiphilayo yenziwa izimo ezithile ezenzeka kuthina ekuzalekeni kwethu. Kunomuntu othola ukuthi uzalwa intombazane uma wakhe bamxosha wabe semthatha emhambisa kubo wakhulela kubo wazamdala. Kodwa utheme sekhulile mhlawumbe uyazama ukuganwa akuganweki. Uyise wakhe akamhlengile akakhokhile lutho. Kwesinye isikhathi omunye uthola ukuthi abazali bakhe balobolana. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi omunye ubaba wakhe wagcina ngokulobola. Emva kwaloko basebeshada umshado omhlophe bahlala. Ngoba mawushada umshado omhlophe awuganiwe, awuganile wena wesifazane. Makhamba isikhathi sekuyavuka manje ukuthi abazali bakho abacacile. Uyabona yini ukuthi ithongo lakini njengoba ukhulele kulona ngeke manje kusabalula ukuthi wena usubuyela komalume. Ingako umuntu ofuna ukushintsha isibongo ngike ngithanda ukuthi mina sihlale phansi siqale siza umlando kuqala ngoba njengoba ukhulelekini wena usufuna ukubuyela komalume. Kuyinkinga kakhulu uma kuwukuthi abazali bakho babelobole. Esimene esinjalo wena udinga ukuthi ngoba vele into eyenza ukuthi ufuna ukubuyela komalume ithongo la komalume bakho liyakubiza lithi woza. Nelakini ngokunjalo uzothi ubuyela komalume lifaka unyawo ezintweni zakho. Ngoba nalo likukhulisile. Into esuka ifunakala lapho ukubalamula futhi abantu abadala bese uyabahlanganisa bese izidingo nqangi zabo ukwazi ukuthi uzenze. Abantu bakini kuzofanele ukuthi bahambe bayoqedela izinto ezingaqedelwanga ubaba wakho uma ukuthi umama wakho ubaba wakho wayemlobolile base behlukana mhlambe. Uzodinga ukuthi ke abakini bahambe bayokoqhubeka benze izinto ezifanele. Kodwa wena ngaphambi kokuba ukhishwe kuyadinga ukuthi kufanele uqale ubikwe eqala esibongweni sakomalume. Ungakabikwa kunesigaba sokuqala ngoba uzokhumbula ukuthi njengoba umama wakhe akuthatha wakusale ufana nomuntu enobhungukile ethongweni. Uzodinga ukuthi kube khona indlela kuqala yokubuyiselwa emsamo wamukelwe emsamo wakomalume bakho bese emva kwalokho uyabikwa. Uma usubikiwe bese wenza okuhle ethongweni lakomalume. Uliphe nje isithebe ulubonge ngokukusingatha kwalo ngoba noma ungahlala kini akusho ukuthi ithongo lakomalume likaze lenze lutho phezulu kwempilo yakho. Kubhaliwe la kwindlela yesintu. Uma umlanjwana okhulelekini umhlahlandlela ukhona la. Uyobusukhishwa ke komalume bakho. Ususiwa kini. Usuyemukelwa kini. Uma kini uhlala khona kodwa kukuphoqa ukuthi bakhona kini. Kodwa nekomalume futhi bakhona uxamalazi. Naloko futhi kuyakwazi ukwenzeka. Kuphinde kube khona futhi umuntu omlanjwana njenganami. Oseganiwe njenganami, eganelwa komalume njenganami, wakho umuzi wakomalume njenganami. Kodwa uthola ukuthi kunezinto zakubo ezidingakalayo nezikhalelekayo phezukwakhe. Angiyibeke lento. Uma uyinsizwa waganwa komalume bakho, awukwazi ukuthi umusu wakho umuzi uthi uzokwakha umuzi wakini. Noma ngisho bona omalume ukuthi njengoba sewakho umuzi mshana umuzi wakini loya. Hamba manje lo muzi obiza ngesibongo sakini baqhatha nethongo. Ayenziwe into enjalo. Uma uganwe komalume bakho umlanjwana
Uma sewakha umuzi wakhumuzwa komalume bakho. Awukwazi ukuthi wena uzoqhamuka usuzokwakha umuzi kayihlo. Uzoqhamuka usuzongenisa abantu abadala bakini. Ekubeni kodwa uganwe komalume bakho, usuzoconvecta lo mfazi lokuganile, usuzothi umfazi wakini. Ayenzeki into enjalo. Umfazi ungumsamo. Mawuganelwe ngaphansi komsamo wakomalume bakho, lo mfazi wakomalume bakho, labo bantwana abakomalume bakho. Boze kuthethwe icala. Qala uyihlo wakho uyozathetha icala. Nakhona futhi ukuthetha kwakhe icala akuguqula ukuthi lo mfazi njengoba eqhoyisele ekhaya ungowale ekhaya. Lo mfazi lo kobo walapho komalume bakho uyozahamba emhlabeni. Umuntu owumlanjwana ayikho into eyomhlukanisa nethongo lakomalume noma uyise wakhe ngamhlenga, kodwa ayikho into eyomhlukanisa nethongo lakomalume. Noma uyise wakhe semhlengile kodwa kophoqa ukuthi umsamo wakomalume ube khona. Yaphoqa ke lapho. Ngokwesintu nangokwemvelo kudalwe ukuthi umuntu akazalwe sekucaciwe. Umuntu ozalwa kungacaciwe lo muntu wakomalume bakhe. Uma nje unengane oyithola ungakacaci nomama wayo, leyo ngane ayikho into oyihlukanisa nekomalume layo. Ingane yakomalume leyo. Noma ungamphelelisa unina wayo, kodwa yikho leyo ngane into oyihlukanisa nethongo lakomalume. Akothi noma izinto zayo leyo ngane uyazibona ukuthi azihambi kahle, uyithatha uyise komalume bayo, ifika icelele emsamo komalume bayo. Ingane enjalo ehlengiwe netholakale kungakacaci, zonke izinto zayo ukuze zihambe kahle ziqala komalume bayo. Uma uzoyenzela isiko elithile kufuna uqale lapha komalume. Mina ngikhuluma ngento ke esebenzayo nebasizayo abantu, ngoba abantu abaningi bavele bakhulume nje into abayizwa ngomkhulu babo, kodwa uthola ukuthi ayibasiza abantu. Mina kukhona umuntu mina wakwafika la eMphelandaba ebambekile, ufundile kakhulu. Ngase ngimtshela ngithi hayi lalela wena, yonke into yakho wena iqala komalume bakho. Uma uzokwenzelwa isiko aqalwe komalume bakho kuqala, kunxuswe ethongweni lakhona libikelwe, ucelelwe khona bese kuyima uhamba uyakini. Yonke into iyokwenzeka. Noma kuthiwa sekufika isikhathi sokugana kwakho, kufanele libikelwe ithongo lakomalume, lithole okuthile ithongo lakomalume ngoba wena uhlengiwe. Uyabona? Yonke into yakhe iqala khona. Kuyenzeka futhi omunye uthola ukuthi uzalwa abazali abacacile nje abayindoda nomfazi, kodwa uthola ukuthi akuyena owakubo, ungowakomalume, bese kuphoqa ukuthi izinto zakhe mazenziwe kufuna ziqale komalume ngaphambi kokuba zenziwe kubo. Uyaba wakomalume bakho abazali bakho bekuthole sebecacile, ngoba ukuzalwa komuntu kuyisivumelwano esakhiwayo kwelamathongo, sakhiwa amathongo ngezizathu ezithile. Kunomuntu othola ukuthi abazali bakhe bacacile kodwa inhlanhla yakhe akayitholi kubo, uyithola konina lume bakhe. Isivumelwano esenziwa kwelamathongo. Manje ke bafowethu nodadewethu, ukumisa umsamo ngendlela eqondile, umise emagcekeni amabili ahlukene, ngoba igceke negceke kufuna libe ngaphansi kwesibongo esithile. Umsamo nomsamo kufanele ube ngaphansi kwesibongo esithile. Hayi ukuthi egcekeni elilodwa kuzoba khona imisamo yezibongo ezibili ezahlukene. Inkunzi ezimbili azikhonye esibayeni esisodwa. Mawenza njalo uqhatha abantu abadala, uqhatha lamathongo akho, uthi awaxabane manje agcine sebangigceke. Uma kuwukuthi mhlawumbe indawo awunayo, kodwa kuyakuphoqa ukuthi kufanele kuvuke ikonina lume bakho. Kubalekile ukuthi okungenani mase uzakhile izindlu zakho vele uhlukanise. Ubikele laba bakini ukuthi ucela ukwakhela abakomalume. Ucela le ndawo engane ukuyipha abakomalume bese ihlukanisa kube khona amasango amabili ahlukene. Sekwamagceke amabili ke lawa ahlukene. Bese kulandela yonke imigudu ekufanele ukuthi uyilandele ukubangenisa. Nayi incwadi indlela yesintu izokuthatha ikubeke ngokungenisa kwabantu abadala ukuthi bangeniswa kanjani. Hayi ngawageqa amagula ngoba ngemuke. La sikhona siKwaZulu Natal eThekwini eMphelandaba. Uyasithinta kuzona inombolo lezi ozibona uzivele escreen sakho mawufuna sikuchushise. eMphelandaba siyachushisa. Uma unenkinga oyaziyo, awufiki la kuthina uzohlala phansi
ufuneke manje nake sibhule inkinga yakho ke uthi impunga yesintu hayi iyavele yaboya asikwenzi lokho thina sifuna inkinga oyaziyo wena lekuxakile ukuthi yipi inkinga ekuxakile uhlushwe yini njengoba usuka nje la usuka khona egoli uzekuthini hayi ukuthi uzolinda mina ukuthi ngisho inkinga yakho ngiyazelapha inkinga yakho angiyazi mina inkinga yakho uyabona manje mina ngidinga umuntu owazi ukuthi inkinga yakhe ikuphi bese sidingide leyo nkinga yakhe ethinta isinto uyabona hayi ukuthi uzofika uhlale nje usufuna ngibhuleke manje nayi ngeke angibhuli asibhule emphelandaba sihlole asiphinde sibonge futhi kubona bonke abantu bafowethu ababhejayo ngiyacela bafowethu niqhubeke njalo nibheje noEasyBet nawe obhejayo kodwa ungakajoin kwaEasyBet yeseke impunga yesintu nayi link la ku description bese usebenzisa ipromo code impunga 50 mawenze njalo kobe uxhase impunga yesintu indlela yesintu ke bafowethu lesihloko esikhuluma ngaso mawuyithenga uzosizakala kakhulu izokufundisa izinto eziningi lama copies lawa khona bafowethu makuphela wona ibuyela ku 750 mawufika emphelandaba u350 mawufuna sikuposele yona i450 neyogathi yamadoda nayikhona 550 ephuzwayo neyokuchatha uma kuukuthi ukude sekuhlangene endleko zokukuthumelela mawufika emphelandaba 450 ikhombo yamadoda asikhubeke njalo ke subscribe ku channel lethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga Inasa ngase ngife